Bengicabanga ukulethela uya ngasethunjini kodwa dacha ngiyabona ukuthi nawe inhliziyo isemnyama. Uzama bengakadli Faith. Useney'nsuku. Akadli uzama, akaphumi embhedeni, akagezi. Soloku nje wabuya emngcwabeni kaBanele. Yazi Faith, ubona bonke abantu. Uzama lento wayazi esemncane ukuthi umuntu uma eseshonile ushonile. Siyahamba siyomthuna kuphela kanjalo siqhubeka nempilo. Ngazi manje. Ukuba umzali ngesinye isikhathi buye kube umsebenzi owumqansa. Kodwa siyeke ukuba abazali. Siyazama.